Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Siyakhuleka ke sibingelele kubalandeli baka Siyaviva TV1. Sibingelele nje nabo bonke abantu besizwe sikaMthaniya ababengelelayo oNcwane abekhona eThekwini enkabeni yedolobha ngase workshop. Njoba ngangishilo nasevideo yami yokuqala ukuthi ngizobuye ngibuye sizoqala unyaka ngendlela ekuyiyona nangendlela ejulile. Ngithe ngiza nakhokelana ngiza nezinto ku-2025 eyithe ukushintsha lapha nalapha. Ngizolode ngishilo ukuthi induku zancwane ziyashisa, ngibathembisile abantu, ngibathembisa injula zakancwane abayishiyelwa amakhehla. Engiza nakho-ke namhlanje ngengahamba ngokhulekela abantu bonke okuyibona abasizakala kancane, ngibakhulekela ngabacelela kunyaka omusha emakhosazaneni ejuleni noma kungenza injula yasolwandle. Mengibacelela abantu besizwe sikaMthaniya ngibazela nezindaba ezinhleke kwanemfihlo ephumile nevumelekile ukuthi ngikwazi ukuthi ngibalekelele ngayo njengoba kuqala unyaka. Ngithi sizwe sikaMthaniya siza nenjula. Injula esiza nayo ezokwazi ukuthi ilekelela abantu kusukela kubantu bonke abahamba kancane, abantu abafikile kuyipesheli zakancane, abantu abasizakele sibasiza abantu ngendlela eyiqiniso ngendlela ekuyiyona yona ukuthi izinto zabo iphakame ngokuhlukana kwezinto abayifunayo, imisebenzi, amabhizinisi, izinto eziningi nje abayihambelayo la kancane. Ngithi nginikezwe imvumo yami nginikeza isikhathi esingange esiyinyanga ukuthi kwazi ukuthi ke banikezwe abantu lenjula yakancane. Lenjula ke bathandiweyo nizokhumula izosebenza kakhulu kuwo wonke umuntu oke nje wafika kancane uvumelekile ukuthi azoqala unyaka wakhe ngalenjula. Uqala wakhe kunyaka ngalenjula, injula lena engithi ngiza nayo izodila nesimo senhlanhla, isimo somsebenzi, isimo sokuvikela, izinto eziningi ezahlukahlukene abantu ababhekene nazo. Uzokhumbula abanye bathi siyagembula nani, ngizocela ukusho futhi ayiqondene ngqo nokugembula kodwa njengoba ngithi injula ebopha izinto eziningi ngebhande elilodwa ukuthi bakwazi ukuthi abantu bazoqala unyaka, bakwazi ukuthi abantu bazophakama, bakwazi ukuthi abantu baphumelele, bakwazi ukuthi abantu babe ngcono. Wena othi ke awukakafiki kancane ubuhamba la uhamba khona awujabule, izinto zakhe ayihambi kahle ngendlela, abasaziyo kancane ke bayasazi. Kodwa nawe ngithi ithuba lisekhona, usavumelekile, ungakwazi ukuzoqala nathi kule njula esiqala ngayo, sihlabe silawule siqhubekele phambili. Iyokwazi ukuthi ilekelele kakhulu ezintweni lezi sengiyibalele, ezinye engayibalanga. Kodwa konke okuhle nokuphumelela kwempilo yakho nokuthi impilo yakho nomndeni wakho izinto zakho zibe ngcono, inqoba nje mawumuntu ozaziyo ukuthi ufunani, usukaphi, uyaphi, ubhekephi. Ngoba ekugcineni kosuku ngisho ngaphatha yonke into engakunikeza kodwa inqoba mawungazazi wena shuthi mntaka baba usadukile. Kodwa mawuzazi ukuthi ufunani, nasi isikhathi nali thuba lifikile, asisebenze, asiphile, asiye phambili, ziqhubele phambili into zethu. Ngizocela ukusho njalo nje okwamanje bese ngidedela ikhehle lidala. Ngibingelele kunina bonke abakamthaniya, ngibingelele ingane zethonga, ngibingelele abalandeli bakaSiyaviva TV1. Le njula le esho umkhulu omncane iyona ekunika direction
iyona ezokuvezela izinto eziningi ongazazi ngempilo yakho. Iyona ezokuvezela la ufike kubopheke khona, la ufike kube khona inkinga khona, iyona ezoveza. Mase uyabuya uyasho iveza kanjani na, uthulele ekhaya bekukhombisa ukuthi into yakho ibambeke la. Uma ubuyela kudokotela wakho uzofuna ukhiya ukuvula la nala, impilo yakho iqhubeke phambili. Uma kunjani ibhizinisi liyakhuphuka libheka phezulu, ozamayo uyaphakama, ofuna ipromotion uyayithola. Konke okuhle okufunayo le nduku esinikwa amakhosazane iyona ezokunika khona. Asifuni ukwanda kakhulu ngomlomo, sifuna abantu beyithatha induku ngoba izihambe nohlanga lemali, ihambe nomxazululo wazo zonke inkinga, ihambe nanali ibhodlela leimanga, ihambe nebhodlela lenhlanhla, ihambe nentelezi yala ekhaya yodumo. Masukuba neswasho ohlambuluka ngaso masuqedile, masiba nanawu umxazululo wazo zonke inkinga, kuyena ozokhuluma akutshele zonke izinto ofanele kuzazi ngempilo yakho, kuze impilo yakho iqonde ibheke phambili. Siphinde futhi sisho ukuthi sino uphondo lenhlanhla nolokuvika izitha. Nalo uphondo lenhlanhla nolokuvika izitha lukhona la ekhaya, olufunayo uyafona alicele ngoba lihlale lwakhiwe lukhona. Kodwa lenjula le sizoyikhipha inyanga eyodwa, wonke umuntu uvumelekile ukuyithola. Okwafika la ekhaya nongakaze afike la ekhaya, lenjula izomsiza ukuthi lo nyaka mawuphela naye akubona kwenzile empilweni yakhe. Lenjula ihamba no-oyela wemlingo ozokugada, ozokuvikela, ozokwenza la kuvaleke khona kuvuleke, kulandele nanawu umxazululo wezinto zonke okorobha ngawe ekhaya. Uyaphalaza, uyageza wonke umuntu esekhaya, ofuna umsebenzi, ofuna ipromotion, oneyinkinga ezihlukahlukene. Le khombo le izobe ikhishwa inyanga yonke le kusukela manje kuze kokushaya umhla ka-28 February. Ngigcwaliseleke lapho eselikhulume khona ikhehle lidala. Ikhombo njobe sesho ukuthi izophuma sukela manje kuze kuyophela uFebruary 28. Ngithi ngale khombo ngiyagaranta, ngiyabheja 2025 sifikile. Sifike ngesiqu kuzozakala, uhamba la ekhaya uyowubona umehluko, uyoyibona izinto zakho ziphumelela, uyoyibona into afisa ukuyibona, uyoba yiyona into afisa ukuba yiyona. Ngithi ke le nduku ke lena izoba nje u3.5 kuphela. UseGoli, useMpumalanga, useLimpopo, useNorthwest, kephi kumagumbi amanomhlaba la ukhona. Ivumeleke wonke umuntu uthi akwazi ukuthi induku ayithole, wala ekhaya umdala, umusho ofisa ukusizakala. Ngithi abeza abantu ngobuningi benu niyokwazi ukuthi nisizakale lapha ekhaya kaNcwane. Ngizoshiya inamba zethu zala ekhaya. Eyamkhulu omdala 0659291574. Ngizoyiphinda 0659291574. Eyami 0797108120. Eyami 0797108120. Ziningi ke nezinye induku ezintsha esiza nazo, sino 02 Hero nezinye, kodwa ke ngisike elijikayo lapho asikho kulapho. Silala sikhona sithi asizoqala unyaka, abaphila abantu abasondele ngobuningi babo. Nantu usizo selifikile, abahamba la ekhaya bayazi imisebenzi yala ekhaya, bayazi ukuthi asishaya eceleni, bayazi ukuthi asilenze iphutha. Ngithi ngiyagaranta, ngiyabheja, sondelani bakwethu nizosizakala ekuphileni.